mina uqobo lwami angizange ngikhule kahle. Mangithi angikhulanga kahle ngisho ukuthi lo muntu kwakufanele adlale enye indima azange ayidlale. Ubaba. Ukuzwa ubaba wakhe ekhuluma ngomkhulu kuyangijabulisa lokho ngoba ayibandla bengafuneki kuzwa lutho engafuni nokuthi size sikhulume nangako. What's the story there? Because as I mentioned baba mhlawumbe niyazi kwangekho ukuxhumana ongako phakathi kwakhe nobaba. Ungenaphuma ukhwela lapho. Umakhwela kufanele afunde ukuthi into noma ngabe ibucayi kanjani noma ngabe sensitive kanjani kufanele ayibuze mina, because uma ibuza kwabanye abantu angeke azi ukuthi leyo nto ivumelekile ukuthi ikhulume noma ivumelekile. Kodwa angizange ngithathe indlela negative. Ngathatha lesi simo sakhe saba positive because iyona lento eyenza ngibe ne relationship namakhosikazi ami nezingane zami. Ngoba manje angifuni ukuba absent father noma husband ngoba ngiyazi ukuthi kusho ukuthini lokho, ukuthi ufuna ibhlukwe noma ufuna ijezi uthwale ubuye litholakala malitholakala. So ngicabanga ukuthi ke leyo element whether iyaz translate ibe positive namhlanje noma iba negative kodwa ine contribution enkulu in my life. Yabo lento yokuthi nje ashuma wami kwakufuneka ngikuthathe because kwakwenza ubaba. Kodwa kwangenza ngangakuthatha ngathi azayikho right lento ngoba ngazibona njengengane ekhula ngaphandle komunye umzali. So ngiyakubalekela ke manje ukuthi lokho kungabe nababa ngikubonise einganeni zabo. Kahle kahle leyo nto mhlambe yama affect ekukhuleni kwakhe nokuthi ke methu uyazama ukuba ubaba oqotho abe khona ezinganeni zakhe. Ngcono ngoba uyibeka kahle ukuthi ubaba oqotho ezinganeni zakhe. Sisters, ngicela ukubuza this particular question. Uma uyibuka as an individual esithenjini saka Mseleki kwaDuma, what would you say is your contribution? Angicela siyeke indaba yama-finances ngoba abantu abaningi bavele bamove into the financial side, you know. Ukuthi mina-ke njengonkosikazi wakaMseleko nali iqhaza engilibambile ukuthi lo mndeni ube into ehlangene ubumbane. Ngicela ungakhombe umuntu, ngicela nje an interactive space. Shiba Somuhle sis, wena ubheka ngokwakho ma yiphi nje contribution enhle kwaMthombeni wakhe wathi nako kwaMthombeni ngiyema lapho. Ayikho bakundaba. Uthando? Ayilutho. Ngicabanga ukuthi nalo hlamba lokho. Kabe wenziwa yini lo? Angazi. Mhlamba ubude bendlela. Is divorce not an option in life? Jesus. Damn it. Who's sake? Yes, sis. Divorce. Talking rubbish. I exist thina. Yo, gibe nezingane ezingaka ezikhulile uma wazahlalele mina ngihlalele. Yes, sis. Yo. Ukhuluma ngento esingayazi foreign to us yabelungu umhlola. Kushiba sekukhona into esiyesithi i-long-term relationship fatigue syndrome. It happens even to the most good of us. Uthanda umuntu uze ufike kwi-fatigue. Kahle kusengaphelile uthando. So sekufanele ukuthi kube khona izinto nababili enzenzayo different from izinto ebenizenza, because sekune monotony or angithandi kusasa legama lespark kodwa anisazenza izinto ezistimulateayo nezinchallengeayo. Mhlambe would you say nani ninomthombeni senikwi-fatigue? Ayangazi ke kuyena kodwa bengiphendula lo mbuzo kade ubuzile. Kuba boqondile nje. Uqondile nje. Very straight and ukuthi bandla Nkosi yami ngicabanga ukuthi ayikho contribution engibe nayo ngokwami mangithi ngiyabuka. Uma ngabe ethi ayikho contribution unamanga ukuthi umelene nokuthi ngiganwe phela. That is why, because uthi uyaganwa kusho ukuthi mina ngenzile lutho. Yazi bamndabe ngifuna ukuchaza lento.
nganginombono ngisenawo namanje ukuthi ngeke ngibe nonkosikazi oyedwa. Noma umuphi unkosikazi ohleli kuleli tafula ucontributile kulowo mbono. It's only that manje kufuneka kusho mina. Ngoba manje mawubuza ukuthi iyiphi contribution ayenzile eyokuthi ngibe nesithembu. Leyo contribution ingaphezulu kwayo yonke enye into. Waba nabantwana. Yes. Wazinza. Yes. I mean, that's a major contribution. Exactly. And I'll never undermine your contribution. Yes. Yes. Yeah. Mzila Wekazi. What would you say has been a meaningful contribution to the structure and to the Mtombeni dynasty? I don't think it's important ukuthi ngicabangani bami ndame. What is important is ukuthi la ngicontribute khona iyabonakala any contribution. So I think I've been told several times, especially in Sami and also in front of the whole world, that what I came for, I failed to do. So definitely I didn't contribute anything. Ngitsheliwe nje mina ukuthi I've contributed zero like higher because I'm not contributing the main thing. So whatsoever else engathi ngicontributile is meaningless. Yini bacela uyithanda ngobaba uMthombeni? My earthly king. In sickness and in health. I used to love him as a person. And you said earlier, ngobude bendlela. My tired is tired. Angikude nansi bekhathaza. Ekwakheni isithembu ziningi izinto engizenzile ezingajabulisi. Would you therefore say, was there a need for a fifth wife? Hi guys, so this is what people had to say about this on X. Bro went from 1 wife stress straight to 4 wives retreat. How do you even book the couples therapist for that roster? Bro likes overweight women, yeah. I didn't mean to laugh. Hey, anyway, let's move on. What do you mean? Hey, because nothing will save that polygamous marriage. Man shot himself on the foot. This one says, I repeat again, reality shows is not for us black people. You think so? Many South African marriages are like being in the ICU. Critical but stable. They pretend everything is fine for the public, but behind closed doors, it's a different story. I would like to 100% agree with this comment from Chris XL. Like, this is so true. And it's really a shame of a marriage at this point. Hey guys, it should be. The way women are stressful, I wouldn't want more than one to deal with. Guys, let me tell you something about us women. Eh? If you treat us good, we'll be good. The way that you behave is a reflection of how men treat us. Ladies, please tell me if I'm wrong. Maybe it will be beneficial for Uma Khumalo to do therapy in private, and I can see that she's hurt by Mselegu's words of saying she failed to do what she came for. She's irritated, that is why she is on the phone, but yeah, she is fuming. That guy has daddy issues that he hasn't dealt with. He's obviously talking about Mselegu. Tobile gave them the right attitude. Usile umusa. Lo baba akaphilanga yazi, mina kade ngambona.
Anyway, guys, that's it from me. Please share your thoughts under the comments, and I'll see you guys